Lezi ndaba zehora lesikhombisa sikhuthulele zona bukhoma ekomkhulu le-SABC Auckland Park eGoli naze nginohlonze kusithwa nje. Ngokomthetho ebemeleze ahlale agqibe ukuphendula imibuzo yakhe. Kanti ngenxa yokuba ibiye yamongamela imibuzo wazibona into kokuba yena bakaphakame. I-EFF isivulele umphenyi ozimele uPaul O'Sullivan icala lokwedelela iPhalamende ngemva kokuthi esukume washiya ikomiti eliphenya ngesabsize bekungakaphothulwa ukuphekwa kwakhe ngemibuzo. So you, in the first week of February, knowing that he's going at the end of the month, put him on suspension. Can you explain why? Namhlanje ikhomishana kaMadlanga izwe ngamanye amahlazo aqhubeka emkhandlwini ekuruleni njengoba isikhulu seyisebenzisa lo mkhandlu esamisiwe uLinda Xasheka ephekwa ngemibuzo. We are building on this foundation with a sharpened focus on inclusive growth and rural and township economic revival. UNdunankulu waKwaZulu-Natal uThami Ntuli uthi umnotho wesifundazwe usuqalile ukukhombisa impawu zokusimama kulandela ukuhlasela kwe-COVID-19 nomonakalo weyibhelu zango-2021. uNtuli ubethula inkulumo ngesimo sesifundazwe eMgungundlovu, KwaZulu-Natal. Nabakangidlakadlaza udinwa ukuhloma uThandi Hlathu njengembabala Mswane kaNkonka usangeni libumbenele umkhothi ihora siyakhulekana nabendlule emithi yamakhosi edlule ezinye ngentamo ake nginqobele nankama qatha zayo agangile. I-EFF isivulele umphenyi ozimele uPaul O'Sullivan icala lokwedelela iPhalamende ngemuva kokuthi enqume ukubamba afike ngayo indlela walishiya linkemile ikomiti eliphenya ngombutho wamaphoyisa yize bekungakaphothulwa ukuphekwa kwakhe ngemibuzo. I have reached a point now, Chairman, where I have to go. No, Chair, he's not going to leave. He's not going to leave. She's going to ask her questions. He's not going to leave. If he leaves here, he's walking out. He's not going to leave until you release him. He's walking out of Parliament. Yes. We-EFF ufuna uPaul O'Sullivan achuchiswe ngokudelela iParlamente kwaye lo mbutho uthi uO'Sullivan udelele nomthetho iPowers, Privileges and Immunities Act. uPaul O'Sullivan makabuye azokuphendula. Uthi xa ethetha uyimember yethu ePhakula Committee uPaul O'Sullivan uye wahamba xa ebona uba ngoku umba uyatshisa. And ngokomthetho ebemeleze ahlale agqibe ukuphendula imibuzo yakhe. Kanti ngenxa yokuba ibiye yamongamela imibuzo wazibona into kokuba yena bakaphakame wadelela iParlamente. I-EFF ithi uO'Sullivan usenemibuzo emininzi amakayiphendule. Akakho umuntu ongaphezulu komthetho makabuye uPaul O'Sullivan, and uPaul O'Sullivan iattitude yakhe eyokuba yena ukhona le ndawo athembele ngayo. Kusenjalo le komiti ithi iza kuphinde imbhalele uO'Sullivan abuye azokunika ubungqina. Usomlomo waseParlamente uThoko Didiza uthi ulindele ingxelo yale komiti phambi kokuba athathe amanyathelo. Inkqubo yale komiti yesikhawu iza kuthathisa kwakhona ngomvulo kwiindaba ze-SABC. Ndingubulelani Philip eKapa. Ikhomishana kaMehluleli uMbuyiseli Madlanga izwe ngamanye amahlazo aqhubeka emkhandlwini ekuruleni athinta inkohlakalo yethenda lesigidi ezintathu zamarandi eyagixabezwa esinqandamathe sikasomabhizinisi ogutshazelwa amacala oVusumuzi Matlalo waziwa ngelikaKhet. uTsakani Baloyi wahlomula ngenkontileka yethenda nakuba inkampani yakhe engenaso nhlobo isipiliyoni sokuqhuba umsebenzi owawudinga ukwenziwa. Inhloko yezisebenzi esamisiwe esikhundleni kumkhandlu dolobha ekuruleni uLinda Xasheka ubephekwa ngemibuzo odabeni lokuthi yanikwa kanjani ithenda legidi ezintathu zamarandi nohalf inkampani kaTsakani Baloyi nobudlelwane bezothando noKhet Matlala nakuba kwakubonakala ukuthi kuningi okusolisayo ngayo. Konke lokhu kwaqhubeka ngaphansi kweso likaXasheka utshele isithangami sekhomishana ukuthi ihhovisi lomnyango wezemali emkhandlweni elingabanga nempendulo kulolu daba. Chair, when I was speaking to my legal team yesterday,
and we're going through the payments. This is one of the companies. At some point, I said, they mustn't be utilized. Udabeni lwensole yamanisa nokuvikela uqondiso kwegwegwe kwephini lenhloko ye-EMPD esamisiwe esikhundleni uBrigadier Julius Mkhwanazi. UXasheka uyiqhelelisile kulokho. Wayinhloko yophiko lwe-EMPD osathatha umhlala phansi ebufakazini bakhe kule komishana wayetshela ukuthi wakhishwa inyumbazane yilabo ababesha amashushu ngokuvikela uBrigadier Mkhwanazi ekuqondisweni ubugwegwe. But you knew he was already leaving the city. You knew already in January that he was leaving the city. He'd given notice of early retirement in January. And he was going to leave the city with effect from the end of February. So you, in the first week of February, knowing that he's going at the end of the month, put him on suspension. Can you explain why? Komishana kulindeleke ukuthi iqhubeke ngomsombuluko. Ungqongqoshe wamaphoyisa uSolwazi Feroz Khatshale uthi inzolo zenkohlakalo ezithinta izikhulu eziphezulu zamaphoyisa eCommissioneni kaMadlanga zikhathaza kakhulu. Wacela umphakathi ukubunika amaphoyisa ithuba lokuyihlela kabusha. uKhatshale ubekhuluma emcimbini wamaphoyisa oqoqa imali yokwelekelela izingane zamaphoyisa ashone esemsebenzini iSAPS 7th National Golf Day Charity obubanjelwe eKempton Park eGoli. Umkhuzi wamaphoyisa kuzwelonke uJenene Fani Masimula uthi kumqoka ke ukuthi zinakekelwe izingane zamaphoyisa ashona evikela abantu kulelizwe. Wathi ngemali eqoqwa lapha kukhokhelwe izingane zamaphoyisa okusuka emabangeni emfundo aphansi kuze kube ziqeda enyuvesi. It is not just about golf or golf day, it's about raising funds, making sure that those children that are in need, they can be able to pay school fees, they can be able to buy uniform. Obambe njengongqongqoshe wamaphoyisa uSolwazi Feroz Khatshale uthi zikushiya ukheqile izinto ezidalulwe eCommissioneni kaMadlanga. Wathi unxusa abantu bakulelizwe ukuthi bawunike ithuba lokuzihlela kabusha lo mbutho. What is being demonstrated or revealed in the Madlanga Commission is deeply concerning. And it does tell us what the problems are. But my appeal to the society is to see in this Madlanga moment an opportunity to reset policing. uSolwazi Khatshale uthi bakwamukele ngoelethu ukujutshwa kombutho wezokuvikela kwezinye izingxenye zezwe. The army is being deployed to support the police because it's very important that we bring some sense of calm in those communities affected by illegal mining, by the Zamazamas. Amaphoyisa athi nyakenye akwazi ukuqoqa isamba semali esizigidi ezishumi nomuvo zamarandi kanti nonyaka bazimisele ukuqoqa izigidi ezishumi nanhlanu zamarandi ukuze kwelekelele lezo zingane ezashonelwa abazali ababeyibambe embuthweni wamaphoyisa. Undunankulu KwaZulu-Natal uThami Ntuli uthi umnotho wesifundazwe usuqalile ukukhombisa izimpawu zokusimama kulandela ukuhlasela kobhubhane lwesifo iCovid-19 nomonakalo wezibhelu zangonyaka u2021. uNtuli wethule inhlelo zokufukula umnotho wesifundazwe kulonyaka wezimali oqalayo. Emva kwezibhelu ezakhahlameza isifundazwe saKwaZulu-Natal ngoJuni ka2021, undunankulu uThami Ntuli uthi uhulumeni wobumbane esifundazweni usuletha uzinzo. Yize sencane uthi sezikhona izimpawu ezikhuthazayo njengoba umnotho ukhule ngo1.8% ngonyaka ondlule kwadaleka namathuba omsebenzi angu54,000 ezokuvakasha zilethe u13 billion wamarandi ngonyaka ondlule. In late 2025 the province surpassed 100 billion in investment pledges from both domestic and international investors. These projects are expected to generate more than 100,000 jobs and significantly strengthen economic activity
across multiple sectors. Amaqembu ezepolitiki abenembono ehlukene ngenkulumo kaNdunankulu. If you continue doing what we've done, we should be able to show the particular growth that he was referring to bring those critical unemployment numbers down. Azikho indlela ezibalekile azibekile afaladile ngazo. Iissue yamanzi azange zakhulume ngayo. uMadiba aphuma ejele into oqala nje okhuluma ngayo amathuba emisebenzi namanje sikhuluma ngawo kuyosilekelela kakhulu ngicabanga ukuthi ispeech besikhuluma kodaba olunjalo siyabonga kakhulu. Njengoba abatshali izimali sebekhombisa intshisekelo ngokusebenza kulesi sifundazwe, uNdunankulu uthi lokhu kukhombisa ukuthi izinhlelo zabo zizokwazi ukwenza ngcono isifundazwe. Amaqembu ezepolitiki azoba nenkulumo mpikiswano ngenkulumo kaNdunankulu ngesonto elizayo. Zanele Buthelezi, indaba zenza SABC, eMgungundlovu. Sisathi qoyitola kanti manje sibuya ambukeli sizokuphathela udaba oluthi. It is with a sense of pride and excitement that I today announce that I am standing to be the next leader of the Democratic Alliance. Imeya seKapa uJordan Hill-Lewis usememezela ukuthi uzongenela umbango wokuba umholi weDemocratic Alliance olandelayo engqungqutheleni yaleli qembu lokuqoka ubuholi ezobanjwa ngoMbasa walonyaka. Asikubingelela sikwamukele mbukeli uma ubusanda kungena udabeni oluphambili besibike ukuthi iFF isivulele umphenyo ozimele uPaul O'Sullivan icala lokwedelela iParliament ngemuva kokuthi esukume washiya ikomiti eliphenya ngesubsidies bengakaphothulwa ukupheka kwakhe ngemibuzo. Mbukela sikukhumbuza ukuthi lezi ndaba zatholakala ku YouTube na ku SABC Plus nokumele kwenze ngena kuzo uyicinga amagama athi SABC izindaba na kanjani uzoyithola ngobunjalo bazo. Kuboshwe abantu bokufika babalelwe 50 abakuleli ngokungemthetho ngesikhathi abahloli begasela eClayville ekuruleni. Umnyango weindaba zezisebenzi kanye namaphoyisa bagasela endaweni bekusolakala kuyona ukuthi kunabantu abasebenza kuyona abala eNingizimu Afrika ngokungemthetho. Ukuvalwa kwalendawo kuza ngemuva kokusabalala kwevideo eveza umuntu okukholakala ukuthi udabuka kwalase Mozambique ephosela inselele umengameli wezwe Cyril Ramaphosa malungana nesimemezelo sakhe sokuthi kuzojutshwa abantu abahlola izindawo zokusebenza ezweni lonke. Awuntshele wena Mr Ramaphosa uthi ahambe awusawafuna from Monday. Wabona namhlanje 14 February Valentine Days awubheki ama passport wonke la. Lokhu kuholele ekutheni iziphathimandla zikasele kungazelele umuntu kule ndawo yokwakha eseClayville ekuruleni. Ezinye izisebenzi zakule ndawo zibaleke zashiya phansi umsebenzi uma kutheleka izikhulu zikahulumeni. We want our laws to bite even more now so that we avoid a situation where people will be repeated offenders. But we are taking a stance where if this site will come money and they are doing the very same thing, we are going to prosecute them. We are taking them for prosecution. Usibiya uthi enye yezindawo zokwakha kudingeke ukuthi bayivale emva kokutholakala kokuthi bisebenza ngokungagunyaziwe. We've just managed to find out that the permit that they are using is fraudulent. It's a fraudulent permit, and that is very disturbing. It can't go worse than that because it's exactly what we saw in quite a number of sites that have collapsed. And now we're going to close that site immediately. Usibiya uthi abaqashi abaqhuba umsebenzi ezindaweni zokwakha ezifana nalezi bangazithola behlawuliswa imali engafinyelela ezinkulungwaneni eziyishumi zamarandi ngesisebenzi ngasinye esiqashiwe. Imeya seKapa uJordan Hill-Lewis uthi uma eqokelwa kuba umholi weDemocratic Alliance engqungqutheleni ezobanjwa ngoMbasa nonyaka uzoqinisekisa ukuthi iqembu lisebenza nsuku zonke ukuze libe umkhombandlela kahulumeni. uJordan Hill-Lewis uzibophezele ngokwakha izinhlaka eziqinile zeqembu ngesikhathi memezela ngokusemthethweni ukungena kwakhe embangweni sokungamela iDA. Uthi iqembu kuzofanele lisebenze kanzima ukuze lithole ukwesekwa yilabo abangazange balivotele. It's a decision that I've considered carefully. I am under no illusions about the road ahead should I be elected to this position. But with deep love for our country, I will work arm in arm with each of you to lead our country on the path to prosperity.
This leadership election is an opportunity for our party to renew itself again and to reach for even greater heights. Uhlelo lokuphakanyiswa kwamagama alabo abazongenela emjahweni wezikhundla ebuholini beqembu seluvulwe kokugcwele njengoba kusondele ingqungquthela. Phakathi ke kwezinye zezikhundla ezizobe zibhekwe kakhulu ngesikasihlalo wesigungu seqembu kuzwelonke okumanje siqoqobele uHelen Zille. Kulabo ke abasembangweni waso kubala usihlalo we-DA Gauteng Solly Msimang, Ashor Sarubane kanye noVernon Horn. Siqembu le-Democratic Alliance siyajabula ukuthi siyakwazi ukutshengisa kubantu beSouth Africa ukuthi abantu besibakhetha ukuthi basihole, sibakhetha ngendlela efanele. I-democracy siyayenza sicele ngaphandle nje ukuthi isikhankasa ukuthi kuvotele ukhansela, ukuvotele ama-member of parliament. But ukuthi nathi phakathi mekunomholi ofuna ukuthi athathe isikhundla thizeni, lokho nakho kuhamba ngendlela e-democratic. Ingqungquthela ye-DA yokukhetha ubuholi izosingatha ngoMbasa kulonyaka mhla ziyi-11 kuya kumhla ziyi-12 eGauteng. Lubambezelekile udaba olusenkantolo ephakeme yaseThekwini nokuwudaba oluthinta ukumiswa kokusebenza kwenkampani ekhiqiza ushukela iThongathi Hewlett. Lolu daba lihlehliselwe ukuba kungenelele umengameli wamajaji KwaZulu-Natal uThoba Phoyo Dlwathi. Kobe kulindelekile ukuthi kube ngumnqamlajuqo dabeni ngekusasa lenkampani kashukela iThongathi Hewlett ebhekene nezinkinga. Kugcine sekuphenduka umdonsiswano phakathi kwenhlangothi zabameli abasenkantolo. Ithimba labameli bohlangothi olubhekele ukuhlenga inkampani ebhekene nokuvalwa bakhale ngokuthi kusenemqingo yamaphepha abangakahlinzekwa ngawo kulolu daba. A timetable because the matter remains urgent and the BRPs are obliged to take steps to progress this to a conclusion as soon as possible. And I think the starting point will have to be, pragmatically, for the court to indicate, perhaps through your lordship, when a hearing date. Inhlaka eziphikisa esicawini zibekize thulo ezikhomba ukuthi lolu akulona udaba oluphuthuma ngokusheshsha. Bakhalena ngokuthi abatholanga isikhathi esanele sokwedlulisa impendulo ezifungelwe. That this matter is not urgent, that it's actually an abuse of the court process. We've delivered an affidavit, and because it was too late for us to upload it, I believe a copy would have been emailed to the JP's registrar. Our position, my lord, is that this application from the founding papers would have been in the making from about November of last year. Ihhovisi lomnyango wezohwebo neimboni elifuna ukutholakala isisombululo lifuna kwelulwe isikhathi sokudingidwa kodaba lweThongathi Hewlett. Kulindeleke ukuthi maduzane kunqunywe usuku lwesinqumo esizocacisa ngokuthi iThongathi Hewlett izovalwa noma lisekhona yini ithuba lokuthi isangahlengwe engcupheni yokuvalwa. Ungqongqoshe wezamagugu wayo uGwere Mantashe uthi luzophothulwa amaduze uhlelo lokutakulisa benze inhlanu ivaleleke ngaphansi kwemayini eKapa Minerals. uMantashe usho lokhu ngesikhathi ehambele kuyo le mayini eseKimberley esifundazweni iNorthern Cape. Anything about liquidation, they are insisting on it. We say delay it, let's take the bodies out, then we can talk about everything else including liquidation. On the rescue operation, at least they have pumped the water out. They are loading now stones and mud. We're hoping that by this time tomorrow we'll be expecting to reach the first body if we can. It's an estimate. We must reach the first body. If we can reach the first body, the priority is to take those bodies out of underground. Le mayini yamukusebenza ngolwesithathu ngenxa yokwehla kwezinga lokuthengisa kwe-diamond nokwenyuka kwendleko zokusebenza. Kusenjalo uhulumeni esifundazweni Northern Cape uthi usebenzisana nenhlaka eziyimele ngenhloso yokuthi kusizakala izisebenzi zasemayini eKapa Minerals enkingeni eyibhekene nayo. We understand that Kimberley is at a point where it's moving towards being a post-mining town, and we've been working very closely with Solplaiki to look at how we can diversify the economy of Kimberley together with CSIR. But I think in relation to this, particularly we are in engagements with the Mineral Council. There are meetings that we convene quarterly to look at how best we can look at absorbing those that might be affected from this retrenchment that is to happen. Izisebenzi ezisalinda umholo wazo kanhlolanja zibe ngaphandle kwemayini ifuna kuzwakala ukukhathazeka kwazo. INUMSA ithi ixoxisana nabaphathi bemayini ukuze kholelwe izisebenzi maduze.
sibeka lapha bese kuphathele zona namuhla kusasa bakhonoza kwethu neindaba ngolimi lwesiXhosa usale kahle.